Keraitha sikubingelele siphinde sikwamukele esigabeni sesithathu sohlelo iKZN News Talking ngusiyabonga kaDuma ngihleli ke nomhlonishwa imeya yalapha kumasipala wasemzimkhulu njenganalokho ke esibeka isithombeni malungana nenhlelo zalo masipala ezisa phambili umphakathi kanjalo nje nezokuletha intuthuko esigabeni sesibili nesokuqala meya besikhuluma ngezinto lapha ekuyizona umasipala oziqhenya ngazo ukuthi uzenzile kanjalo nalezo sahlose ukuthi uzenze but ngiyafisa sike sibheke lapha odabeni lomntwana walapha emzimkhulu okwaze ukuthi eqwaqwade ontanga yakhe lapha akade eqhathwe nabo emazingeni emfundo ephakeme wakwazi ukuthi bashaya amakhanda igama lakhe labhalwa emlandweni waphakamisa nomasipala walapha emzimkhulu amazwi asuka ngqo nje kumhlonishwa umeya abheke kakhulukazi kuyena umntwana kanjalo nasemndenini wakhe. Asibonga umsakazi sumkhandlo wasemzimkhulu sizishaya isifuba kakhulu ukuthi sibe nalomntwana oyewabonakalisa ukelekele ngalendlela abe nako nokuqhaqhambisa nje ukubonakalisa noba isifundo kwabanye abantwana ukuthi kusho ukuthini ukuzimisela ngezemfundo makuthiwa imfundo isikhiye sokuvula yonke iminyango kusho ukuthini lokho. Ngihlangene nomzali walomntana kwilanga la izolo lapho wabeka kwacaca ukuthi nabo impela abazazi noma bazithini lengane yabo beyenza i-honors kwi-law e-University of Johannesburg minyaka yonke ke solo yaqala e-university ishaya nje kumazinga phezulu mayiphumelela kwizimviwo zabo ekuye kwawukuthi i-university iye yabuka kubalekile ukuthi ayimthinte naye kunohlelo la bekuthiwa ingane lezi mazenze iphepha ngemicimbi ethile luzabukwa hayi ukuthi libukelwa la eSouth Africa kuphela bokuyinto leya ye-Africa ihlangene ne-Middle East futhi i-region ethile leyo ngohlelo lakhona uye wabesenza ke yakhe i-presentation yomntana ukhulume yena ngesihloko esithinta imicimbi #FeesMustFall ngoba lo ngendlela yakhona umndeni ke bowethukile impela ngoba bongabuki bona ukuthi lokhu ngase kuthathe kubeke kule ndawo mabeza ukuthi lo mntwana uye waqwesa kwawo ukuthi makabe inxalenye yabantwana abazaya futhi eIreland lapho kuzabe kuhlangene khona wonke amazwe womhlaba kuyo nikezelwa ama-award kubantwana abakwazile ukwenza le presentation umntwana beyinikezwe ngamunye yabonakala ishaya khona ulapha ke nje akayanga ukuyomela iSouth Africa kuphela futhi akayanga ukuyomela iAfrica kuphela uyomela iAfrica ihlangene neMiddle East lapha ya kule international event ne-award azoyithola lapha njengoba ezokwamukela lo award uyomukela on behalf of this region ibekiwe ke ngendlela yakhona njengoba ngiloko ngiqhakambisile ukuthi iAfrica nemihlangano eMeast mhlawumbe kulesigaba ukuphula nje ngixolisa ukungena lapha emhlonishwa olimini ngibheka la ngenxa yesikhathi esigabeni lesi ngifuna sike sithinte indaba yesomiso sinihlukumeze kangakanani lapha endaweni yasemzimkhulu. Indawo yasemzimkhulu indawo enazo zonke inhlobo ongasuzibuke sinazo indawo ezithile esinesomiso kakhulu siba nazo indawo ezithile ezingasheshi ukuvakalela kwisomiso kodwa kulesikhathi besiphuma kusona isomiso impela sithathe kakhulu emzimkhulu kodwa ukuthathe kakhulu sikubone sakuzwa kakhulukazi ngokunqongophala kwamanzi
okusetshenziswa nje ukuphuza nokuhlamba nokuthini ngoba ubukhulu becala akasebenzisi kahle umhlaba ekulimeni engabe sithi ke mhlambe amafama achanekile kwicala lokulima ewe kona kube khona lokuchaneka ngoba ke bakhona abalimayo noma bengakabile lazinga elifanelekile ngokusebenzana ne-district kube nenhlelo ezibakhona abantu bakwazi ukusizakala kuhanjiswa amatenki lapho emanithelwa khona amanzi akukaze ke kwafika kwisimo la bese kubonakala ukuthi khonto engase ibe yenzeka kube ukuthi nje abakwazi ukusizakala bawathola amanzi ngalo ndlela ngoba bengenayo enye indlela ngokuthi kuvane aphele even kwi-source amanzi nezikimi bezakhiwa seziqediwe nje kube ukuthi ziqediwe kodwa amanzi akwazi ukuphuma ngoba nase somiso sibhokile yiloko nje umuntu angakuveza kodwa futhi asibanga nezimo la kuze kwabonakala kuba kubi njengana kwezinye indawo ubona imfuyo ifa iphela usithintekile nje kona ngalo ndlela hayi kangaka Hlelishume asibonga kakhulu ngethuba siphalona siyabonga kakhulu Sena sibonge kakhulu njengokuthi usiphe ihlo ubukela uhlelo lwethu iKZN News Talk njengoba siza kuwena kuhlelo lolu special kade silisakazela khona lapha eMzimkhulu sine mayor isakhela nje isithombe esiphelele malungana nenhlelo zawo lomasipala walapha eMzimkhulu onazo zokusa phambili umphakathi kanjalo negxathu nje osulihambile ekakhulukazi lokufeza izidingo zabo bemasipala ezo zaphambili umphakathi uhlelo iKZN News Talk asiphinde sibonane futhi ngokuzayo